Wena Juju uzongitshela ngabathe qumisa mgcine ngawe. Uyangiphaphela ngomzimba wesinko se5 rand. Saphapha kini since sabadla Alban. Bonihlekani. Manje uzoyekela umntwana lona ngidelele. Kuyafana iJuju uzenzani? Juju saba lo mntwana. Yeka lo mntwana ngidelele. Andoda, lo mntwana ukapha umkhukhu. Wena uzuphinde enhloko athi lemon. Manje uyekela lo bhutangi ankwara. Yini azoyenza ugwetshe ngomzimba wathi iphingweni. Kwatsha wena usaba lo bhuti. Eish, uJuju uzonginyatha la, uzocabanga ukuthi ngigwa. Masisimba wakho wena webhudi. Juju, cela ungaboni ngathi ngiyambalekela ne. Ngisala lapha endlini ngisawufaka amatiki. Ngiyabona. Lesikora sizongifuna size singithole lezi, ngcono ngihambe ngiyoxolisa. Ukudla manje sesibadala kumele sithathe impilo serious. Andoda, sikuphi lesikole sihlala la? Uhambe namhla ekuseni athi uyothenga isibhamu.